Siyacela abantu besondele umakoti nomkhwenyana sebengapha bakwazi ukungena ningaphandle bazalwane. Wozani, sukane emotweni. Sondelani bazalwane. Divuke ndisithi makabongwe makabongwe uJesu othi kakusayo divuke ndisithi makabongwe
sanibonana emshadweni. Ngiyazi awujwayele ukuncoma umuntu kodwa ubheke useceleni kwakhe umtshele ukuthi lalela ubukeka kangcono namhlanje. Amadoda angawatshelani vele ngiyakwazi lokhu sidala. Uzwe indoda iqhwebe ithe ungazongibhedela wena. Ngitshelane nawe ukuthi ubukeka kangcono. Yes nibahle kakhulu siyabonga bazalwane. Cela ukudlulisa nazi imemezelo before siqhubeke. Ngiyacela laba baseyimotweni bazalwane nize. Angifuni niphithizele sekuhleli makoti nomkhonyana la phambili. Please bazalwane. Mshanje icolo lokugcina ngoba ngilinde nini emva kwalokho ngiyabafaka.